boss nami senesitolo sokugqoka uwadayisa kuphi noma ungadayisa ema-flea market ngama-weekend nani. Oh no really, nginesitolo ebiyela senzeka ukuthi ungafika ulethe isibalo othanda ukusiletha i-display sona sidayisa. Hayi faka amaphini for-already ekuseni afike adayise. Remember ukuthi njengoba ngithi sazane sisekwa food industry ngisidayisile isitolo kodwa sagcina singadayiseki ngagcina ngirobheka ngaphuma with nothing. So sikhulu singaka kodwa futhi asigcwele. So now ukuba khona kuka-Rick kuzongilekelela ukuthi ama-rack amaningi agcwale kungashaya umoya kungabi yihlazo. I know sidayiseke no ngizokucharge now but nathi no it can't no ngizokucharge because remember nami khona lapha engikhavele khona ngaye nayo uyabenefitha siyabenefitha sobabili until time lapho agcina ukuthi said no nathi asenze kanje. Wena faka ke manje istock sakho usungilekelelile kwanele faka istock sakho ebese uyadayisa ke wanginika ngestock price angekho ongasikholwa la. So uma uyibheka leyo mutual relationship isho ukuthi ubenefitile kumina ngibenefitile kuyena but ngimbonga kakhulu ngakho konke akwenzile enenzela kona. Remember ukuthi ngifuna ube nesithombe emqondweni sebhizinisi ebelingenayo i-own capital elixegayo kuma-rek ukuthi should akafikanga kulowo mzuzu lowo bekuzoba njani okungasho ukuthi namanje seku-right akabe right but ngizofika lapho. Then ngiyabonga kakhulu because should ubungekho bengeke kwenzeke.